Ngizocela ukunibingelela futhi kuyona i-channel le. Njengoba ngangichazile ukuthi i-channel imayelana nemicabango yami nangendlela engibona ngayo nje izinto, indlela engibona ngayo izinto, izinto esengidlule kuzona, ngabe zinhle, ngabe zimbi, ngabe imina owayesesayidini eli-wrong, ngabe imina engona abantu, ngabe abantu abona mina, ngabe abantu ababesesayidini eli-wrong. Empilweni-ke into ikanje, ncasini kunomgaqo nje la osathi la wayeka kanje ku-Richmond Road. Empilweni nguwumuntu okholelwa ukuthi nami ngokwami ngiyinkinga, njengoba-ke kulawa amanye amavidiyo esengiwafakile la, ngike ngaku-highlight-a lokho ukuthi nami to a certain extent ngiyinkinga nami. Angisoze-ke ngathi angiyona inkinga ngoba okusho ukuthi lapho ngiphakamise isandla ngithi hhayi mina ngi-perfect, ngimsulwa kuzona zonke izinto. Kuyona yonke into engilahlekelayo, especially with something that has to do with abantu, be it friendship noma ama-relationships. Even though-na-ke ngingenandaba kakhulu-ke nama-friendships. Ama-friendships angiwumuntu nje ongenandaba nje nawo, ngiwumuntu ongenandaba nawo. Ngaphandle kwala bangani laba engakhula nabo ngisemncane, like ngisano-4 years, 3 years. I think iwona ama-friendships lawo engiwavalue-isha kakhulu ngoba labo bantu bazi mina, hhayi mina lo ombona manje wena. Ngoba manje komunye umuntu manje ngingaba i-end product, kanti kukhona abantu abangazi ngisemncane. Ngihlezi-ke ngisho ngithi bonke abantu besifazane engihlangane nabo after graduation, ngihlezi ngiy'buza ukuthi ukube ngihlangane nabo ngingakayi ukuyofunda, ngingakalitholi itoho, laba esengihlangane nabo ngaba-date-a manje babengeke bangi-date-e before. Iqiniso nje limsulwa linjalo, hhayi ngoba ngithi umuntu aka-develop-i noma umuntu aka-evolve. Umuntu uya-evolve, umuntu uya-develop-a, but isikhathi esiningi mase sengifika senginendawo yokuhlala yokufihla ikhanda, senginesikorokoro sami, izinto ey'ningi abantu besifazane bayalokho nje baya-calculate ukuthi okay, uMinenhle has u-A, B, C, D, so because of u-A, B, C, D, lo mjolo singawuphusha. So the same goes with abangani. Umngani ongibone manje akuyena umuntu engingaze ngimgarante ngaleyo ndlela leyo ngoba akangazi, ungazi ngoba esebona ukuthi okay ya lo mthi sekahlaleka naye, mhlampe singathi sendaweni ethile, mhlampe sithi yabo ukushaya into encane yabo, kulaba abashayayo sithi ukuphuza yabo, si-relax-e yabo. So akubona abantu laba engingaba-count-a kakhulu, engingaba-count-a kakhulu. I-topic yanamhlanje bengifisa, before nje ngiqale ngizocela ukuthi si-subscribe-e, si-like-e, si-share-e, si-recommend-e, mhlampe kunomunye umuntu lento engikhuluma ngayo ofisa ukuyizwa, mhlampe kunomunye umuntu odlula la engidlula khona, mhlampe kunomunye umuntu oqala i-journey yala engizodlula khona mina. Why ngisho kanjalo? Angisho ukuthi yonke indlela engiyihambayo abantu bayayihamba, but ku-common ukuthi sihambe indlela eyodwa since njengoba ngichazile ukuthi lento umuntu anayo le yabantu abadala usually idlulisa kuma-similar path noma ey'ndleleni ezithi ayifani. So inhloso yami ukushera lokho. Namhlanje ngingabonga kakhulu mase be-subscribe abantu. So namhlanje bengithi anginabe kakhulu ngokufunda kwami, ukufunda kwami nje ngiseke nga-highlight-a. Ngifunde, ngangichazile ukuthi ngafunda evukuy'phathe e-Extension, ngafunda nase-3 years ngase-K_M la kwa-later khona kwase kuhlala khona ubaba, ngafunda khona laphana, singesikhohlisa
igama lesikole ngiyalikhohlwa igama lesikole, kodwa ngafunda nakhona, ngafunda emva kwalokho ngawufunda kaMiyeza CP School, e-combined school. Ngisanda kukubona lokho ukuthi kaMiyeza kwakuyi-combined school, nganginganakile. And-ke isikole sakaMiyeza isona sikole engisiphuphayo kakhulu. Ngihlezi nje ngiphupha ngikhona. Namhlanje nje kuzosa ngiphuphe ngikhona futhi. Kukhona abantu abangilokhunjayo, abangijahayo khona. Yabo, ngoba kaMiyeza la enzansi kune-ground la, kwakunanozwingi-ke before. So ngiyiphuphe nje ngilapho, so isona sikole engisiphuphayo leso kakhulu. Ngihlezi nje ngisiphupha, but ngisiphupha-ke because of le journey le umuntu akuyona, nale journey le eventually esazoba brighter, and then umuntu bese eyayithatha le yabantu abadala. If ever need be ukuthi umuntu kumele ayithathe noma enze konke lokhu umuntu ekufanele akwenze, noma enze konke umuntu lokhu abekelwe kona ukuthi akwenze. Ngifunde khona, ngaya eSkhethuxolo eduze nje kwaMiyeza, iy'kole ey'landelanayo. Kuhlobe eSkhethuxolo kube eHlengisizwe kube ikaMiyeza. So ngaya kaMiyeza, ngaya eSkhethuxolo, ngikhumbula ngiyofunda u-6 grade 8, grade 8. So le nto yokuba yingane-ke, ukungana-ke, kanti sekuyabhaliswa, hhayi mina ngayi-relax-ela, ngakhohlwa nje. Mase ngiya khona ngiya sekulokhunja sekugcwele. Ngikhumbula kahle ngifika khona ngizofuna isikhala, ngizoy'funela mina isikhala because angizange ngiye on time. Khona u-miss wami engisanda kumbona, u-miss ngamfica la, khona indawo ela ngase, I think iku-Boom Street, I'm not sure, noma iku-Hussein Hafeji. Khona indawo nje elapho edayisa ilokhunja, edayisa amaphathi emoto. Ngisanda kumfica lapho, umemu wami ngangiyothenga I think ngangiyothenga iglophu yemoto, njengoba ngishilo ukuthi nginesikorokorwana nje engisisebenzisayo engasiphiwa idlozi lasekhaya. Engasiphiwa idlozi lasekhaya. Ngihlezi ngisho ngithi umuntu akakabi nayo imoto, ngelinye ilanga umuntu uyoba nemoto yakhe, ngoba umuntu le moto anayo akuyona eyakhe, umalo wadlula ngo-1980. So angikaze ngiku-consider-ishe lokho as eyami imoto. Ingakho ngingafaki abantu besifazane futhi kuyona, ngingazenzi lezi zinto ezenziwa abanye abantu emotweni. Ngiyayihlonipha kakhulu because ngiyazi ukuthi ukuze ngiyithole ngangiyicele ngisaka-matric, ukuthi uma sekuthiwa ngithenga imoto ngiyoyithengela uma, and then-ke kwa-manifest-a ngagcina sengiyithola imoto, even though imoto engangiyifisa kwakuyimini Cooper, because I always felt like ukuba uma usakhona iyona imoto ayezoyithanda leyana. Yes, ngayithi ngaba nawo amandla ukuthi ngithenge imoto, but akuyona eyami. Ngithanda kutshela uChanda siphume ekhaya, mina umfana wasekhaya omdala uyena yedwa onemoto, athi uChanda nakhu nje imoto nazo la khaya, phela mina akufani, phela lena mina akuyona eyami, eyama imoto. So ngayithengela uma imoto. Ngiyayihlonipha nje kakhulu, ingakho uma ingihlupha kuvele kuthi angikhali because I always feel like sengiyahluleka uku-maintain-a iphupho engangimbekele lona. So-ke nginga-digress nje kakhulu, ngigcine sengiphumile elokhunjeni enkulumweni yami. So i-topic yanamhlanje njengoba ngishilo, it's about ilokhunja, i-education yami. So ngangabhalisa-ke ngabona u-Miss Lekhulini, ngisakhuluma noma kwaku-Mrs noma ku-Miss-ini, u-Miss Lekhu. So ngisanda kumbona-ke ngiyothenga iphathi yemoto, ngathi, hawu memu unjana, angisakwazi, kwanokuxwaya nje, kwanokuxwaya, phela umuntu kade aqeda-ke nase-high school. So ngazama ukumkhumbuza, angimazi noma ingqondo yabuya yini, noma she was trying to be polite, athi ngiyakukhumbula. So sakhuluma naye, wangitshela ukuthi hayibo, ngambuza ukuthi usahlala eKetorich, wathi usahlala eKetorich, usa-travel-a, ama still and stuff. Like we had a conversation nje, and in a way I was proud ukuthi yebo, like sengikwazi ukuthi to hold a conversation ekanjeyana nomuntu owayengifundisa, and worse, akasakhumbule yena. Ngiyakhumbula mina ngifika ngizofunda u-6 ngingabhalisile, engitshela ukuthi sekugcwele esikoleni, nangempela wangikhombisa ukuthi hhayi sekugcwele, so kuzomele at least uhambe uyofunda ephezulu. So ukusuka e-6 uye phezulu, it's a distance, kugitshelwa ama-taxi. Ngangazi mina ukuthi ugogo because wayesebenza efemini, ngangeke-ke ku-afford-e konke lokho.
kwengeke futhi ugogo aka-afford ukuthi ngilokhunja ngilokhu ngigibela daily yabo, nami ngangeke ngika-afford ukulokhu ngiwalk-a. So I had ukuthi ngiye khona ngafica uMam Lekhu, ngakhuluma naye, wathi nje cha kugcwele, ngeke sikwazi ukuthatha kugcwele. Mengiphuma ngiya ekhaya, kuthiwa ekhaya wenzenjani esikoleni usubhalisile? Ngivele ngithi sengibhalisile because ngikhumbula kahle ngaleyo day ngasuka kaMkhaba, there's a guy esakhula naye uMkhaba, which was a close friend of mine nje sisakhula. Namanje sisazwana but akusafani na-before because of izinto ezenzeka, engiyophinde futhi njengoba ngiqhubeka nalama-series empilo yami, engiyophinde futhi ngikulokhunja ngikunabe lokhu ngikuchaza ukuthi why ngingasamconsider-ishi as umngani wami since kuwumuntu esakhula naye, esasi-close naye ngale ndlela. So ngangikaMkhaba lapho, ngikhumbula kahle ngangikamkhaba, so ngibuye ngithi hhayi sengibhalisile ngiqamba amanga. So lapha ngasekhaya-ke kuno-Stop Street, ngaku-Stop Street kuthiwa ise-Rusteni because sikhule kukhona i-Rasta elalihlala laphana elalibeke nje igogogo per se, elalihlala laphana kwakuthiwa ise-Rusteni because lela Rasta lalingakhulumi nomuntu, lalihlayela lodwa. So later kwakuse-Rusteni and then later sathi ku-Stop because i-Rasta I think lashona noma lawa-move. Later sathi iku-Stop because salidlala ibhola khona, angithi u-Stop Street salidlala ibhola sibeke khona amatshe, lidlala amapala amancane, sigqoke iy'ndambora, noNtofo-Pedic, noMkhaba, noNhlaka uCaster, may his soul rest in peace. uNhlaka was one of my best friends futhi. uNhlaka sasibaningi nje ama-artists asendaweni, sasibaningi. uNhlaka benoNtofo-Pedic sasigcina sesiyobhuda emfuleni nabo. Naleyo topic leyo I think ngiseke ngathinta kancane but as siqhubeka ngizolokhunja ngizonaba kangcono kuyona. So kwahamba-ke umuntu wafunda-ke kwa-graduate-ke kwagcina sekuthiwa-ke ikatishi. So umuntu-ke wayelapho umuntu, sasikhuluma lapho-ke ku-Stop, ngibuya sasihleli lapho ku-Stop. Kuthiwa usubhalisile because wonke umuntu wayesebhalisile kwakuyimina ngedwa, ngithi mina ngibhalisile. Kanti khona umuntu ozothi mekhuluma lapho athi, hawu uMabusi use-decide uma wakho ukuthi, I'm not sure noma kwakuwumphi yini, khona umngani wami uPhilani Moyo, I'm not sure noma kuwumphi yini, wathi uzwile ukuthi uMabusi uma wakho use-decide ukuthi akahambe ayofunda e-Albini. So ngasekhaya there's a school called Lokhunja, I think it's i-St. Albin, isikole samantombazane. Ngikhula nje, it was one of the greatest schools nje lapha eHammersdale, and it's a Catholic school. So most abantu esasifunda nabo e-primary ama-females ayehambe ayofunda e-Albini because Albini nge-education yayi-top ngale ndlela la. So when I heard ukuthi uLokhunja uMabusi useyaya eLokhunjeni e-Albini, ngasuka the following day, ngahamba ngaya back to kuMam Lekhu. Ngifika kuMam Lekhu ngathi indawo isikhona uMakaMabusi, ngimkhohlwe uMabusi ukuba isibongo, but I think she had a Sotho surname. Ngathi uMakaMabusi uthi hhayi ngingangena esikhaleni sikaMabusi. uMabusi-ke wayeserejistile, ngingangena esikhaleni sikaMabusi. uMakaMabusi uthi hhayi ayikho inkinga. Yazi ukuthi ngendlela izinto ezenzeka ngayo, othisha bavele bavume bathathe ibhuku baxele uMabusi babhale mina, igama lami nesibongo, yonke into. Kuthiwa okay uzongena nomuntu weka-grade 8 B or C yini, angisakhumbuli, but ngikhumbula kahle eklasini sasihlala noNtuwa, noMphi, ama-teacher angasekhaya, uNtuwa, uMphi, abangani bami labo, uNtuwa, uMphi sahlala nawo edeskini. So ngangena ngamanga basically, ngangena ngamanga. And then-ke mase sengingenile sekuqaliwe, kufika uBaba Dlamini. uBaba Dlamini-ke was one of labo baba laba basendaweni ababe nendaba nomphakathi. uBaba Dlamini cared kakhulu ngomphakathi wethu because abantu babehleka kuthi hey ikhansela because like he cared ngale ndlela, wenza sure ukuthi zonke izinto zi-right emphakathini, yonke into yenzeka ngendlela. So uBaba Dlamini ufika uhamba nengane, uzofaka ingane esikhaleni sikaMabusi, utshele uMakaMabusi. Uyena-ke uBaba Dlamini owayetshele uLokhunja uMakaMabusi, mina ngangizwe from ama-Jews ahleli.
Hhayi, afike lapho uDlamini avele athume Mlokhu, hhayi usekhona umuntu osekuthiwa akangene lapha, athi uDlamini uba loyo, ngibizwe. Thinking ngabizwe le-staff room, kuthiwa ise-staff room. Kuthiwa uDlamini uqambelana manga wena mfana. Ngami mina yabona nje uzothi bangithethisa othisha bangithethisa. Kuthiwa ngeke sisakwazi ukuthi simkhiphe la ngoba useqalile useyafunda. So yafika indaba kaMabusi, kwangibiza uma kaMabusi, ngiyakhumbula ngaloya day engithethisa. Uyingane enjani wena eqamba amanga, usikhotheni and stuff. Yabona yonke uma kaMabusi ayeyisho, it was well within her rights ukuthi ayisho. She was frustrated, wayediniwe and wayengidisciplina izingane ukuthi you do not go around uqambela abantu abadala amanga. So yonke into ayisho, it was granted, vele kwakumele ayisho because umuntu oyi-wrong ubani? Mina. I have never taken accountability of lento until ngize ngibe mngaka, but mase ngiyibuka ngihleli ngiyabona ukuthi ngangi-wrong, ngaqamba amanga, ngaqamba nje kakhulu amanga. Lonke lento engayenza ngangi-wrong, I take full accountability for yona. Even though uma kaMabusi wagcina engasangikhulumisi, but angimblame ngalokho, ngangiyingane ngenza ubungane nje, ngenza ubulima. So ngangena-ke eSkhethona ngafunda. I came across the guys like Lukhunjo Ngiba, Lethona, Mbanka, eklasini nje abantu engangizwana nabo, Mpilona. Sazama ukulokhunja njengoba ngangi-highlight-ile kwenye ividiyo. Sazama uku-create i-study group, sa-create i-study group. I was doing i-history, mina I was teaching i-history mina. Omunye i-geography, omunye yini. So i-course night kaSinqobile, into eyayenzeka ma-course night, especially mesiya kaSinqobile noma siya e-Stanton, ngangiba suka e-6, sasijaha. Ngikhumbula kahle sinyuka ngaka-Rainbow, eka-Webber, umunyuka ngaka-Rainbow cause sasihamba lapho. Cause manje angithi kuyakhanya semgaqweni, singafuni ukuhamba ngaka-Webber phakathi because we felt like akukho safe. Ngikhumbula kahle sihamba lapho kwama imoto, bavele kwehle abantu bavele bakhiphe ibhamu. Into esasiyibaleka siphethe obhaka, siya kaSinqobile. So kwakunama-instances amaningi whereby la sasijaha khona abantu. Okwesibili, saseqojantshi isitimela mesisuka e-6 siyophumela ka-Webber, saseqojantshi isitimela sasihamba ngasemafutheni, seqojantshi selokhunja kwesitimela. Nakhona futhi ukweqojantshi wasesitimela, it was not safe because kumele sheshe swele. Naswelile ngalena siyongena ngento indawo ngathi semosheni, sesiqhamukela ngasemafemini aka-Webber kanje, but if ever ku-early sasihamba lapho. Nasekuseni mase sibuya futhi sibuya ngendlela efanayo. There was this one time I think I was in matric, siphuma khona ukuyo-cross night, sangena la ngase-VV ngoba indlela yayishesha. Ngithe masengena ngase-VV ngabona omunye ubhuti engengimusho igama, osadlula emhlabeni kodwa. Ngabona omunye ubhuti engangimjwayele nje, engahlali far from ekhaya, engangimjwayele. Wathi uyaphi? Ngami ngekhaya, I think ko-5 kanje ekuseni, o-5:30. Ngekhaya ngiphuma e-cross night, athi ngena la emotweni. Mengingena emotweni sihambe naye, uthe esengishiya nje eseyongena lapha ngakubo naye, kwavele kwafika amaphoyisa nebhamu. Khaxa. This is a stolen vehicle and stuff, bamthatha bahamba naye. Ngisanda kwehla. So kwakunaleyo incident loyo, but cause kumele ngiqhubeke ngiyobhala mina. But leyo incident ayizange ingithuse because even though phela umuntu wacishe waboshwa. Okwesibili futhi ngangiyingane, I would like to believe ukuthi amaphoyisa ayezobona ukuthi hayi lo akenze ngalutho, wayeliftiwe. So into enjalo ayizange ingithuse or faze me because iyona environment vele leyana umuntu aye-exposed to yona. Njengoba nje ngiseke ngasho ukuthi umuntu usekavuka ekuseni kuxokozela abantu, kwakuvalwe iy'kole, kuxokozela abantu. Mengithi siyaqalaza ngiyabona nje abantu abaningi ngenhla nje kwasekhaya kulokhunja ngasenqameni lasekhaya, kunabantu abaningi lapho bamisikokela kanje. Mengithi ngiyanyuka nangu ubaba ongahlali futhi far from ekhaya. I think kwaZulu Isibongo, wayegwaza amanxeba, I think awu-6 if not 7. Egwazela lawo manxeba loyo ukuthi ubani ngingasazi. So but wayeshiwe lapho. So izinto ey'ningi umuntu lezi alokhunja
akhule ey'bona while esafundisa ase-high school. Okunye wawuthi sasithi siphuma ukuyodlala ibhola siyafika nangu umuntu womakhelwane uyashawa kuthiwa untshontsheni, untshontsheni, untshontsheni and uma eshawa umphakathi yabo kuba buhlungu but thina sesi-immune to it cause umuntu wezwe futhi alokhunja athi take part yabo, athi take part. Ngoba kwi-incident yokugcina yomuntu owashawa kwakumunye futhi ongasekhaya owecishe alingane nathi, washaya futhi nakhona futhi because ilokhunja i-culture yakhona lena kwakuba normal ukuthi okay umuntu ama still uyashaya umphakathi, umuntu uyavuka ekuseni umuntu ashona siyaqhuma isibhamu, uyakwazi ukuthi uphuma and then usanda kuphuma nje ungene mhlampe somewhere and then 5 minutes later khala isibhamu kuthiwa sekudutshulwa umuntu useshonile like umuntu omaziyo from endaweni. So kwakunormal ngale ndlela le, kwakunormal like ukubulawa kwabantu sikubona nokuqhuma kwesibhamu, ukushawa kwabantu beshawa umphakathi like it was a norm to us. Kwakunormal ngale ndlela le. Zonke lezi zinto lezi zenza njani, zi-create ilokhunja trauma cause i-build up kancane yabo, kancane kancane. It's like i-bacteria kanje, iyaqala ibe ncane but then it grows, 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 it grows. So njengoba ngisho ukuthi it took me going to university uku-attenda i-therapy to realize ukuthi lezi zinto umuntu ayayibona ekhula they were not normal and kwakungafanele for ingane ukuthi idlule kuzona, for ingane ukuthi iy'bone. So it was normal. Umuntu-ke wa-cross-nighter kwathiwa kuzophuma ama-results. Ngiyakhumbula one of olokhunja anti bami wayesebenza eThekwini egibela ibhasi naye ekuseni noma wakwazi ukuthatha i-student number yini, u-SMS into ekanjalo kubuye ama-results cause ama-results athi ephuma uyena owafuna kuqala ekhaya cause eThekwini uthola kuqala iphepha yena I think lalidile ukufika kaNkomosi iphepha. Wafona wathi hayibo uphasile loyo yabo. So vele ngiya nje sengiyolanda i-statement cause ulanda i-statement kuqala vele sengiyazi ukuthi okay sengiphasile. So umuntu waphasa, umuntu engakholwa umuntu ukuthi uphasile. Why? Sasazi ukuthi looking at the environment we grew up under, sasazi ukuthi mina angikhulumele mina, ngangazi ukuthi mina kuphasa umntakabani abaya e-university, mina I cannot go to university. Kanjani mina, kanjani yabo? Why would I go to university? Ngikhule under ama-circumstances anjena, nakhona uma ngifika ngizofika ngenze njani, ubani ozongisupport, ubani ozokwenza u-1 2 3. So hence angizange ngi-apply nje. I did not xaka myself ngoku-apply because I knew vele ukuthi okay lento le akuyona yethu. So when umuntu okuthiwa usephasile and then bangitshela abanye ukuthi no you qualified to go to university, so ngigcina-ke sengibe lezi ngane lezi ey'fike zigcwale ngaphandle ezizokwenza ama-walk-ins, ezizofuna iy'khala. Ingakho whenever mina njalo uma ngiqala unyaka ingane zesikole zigcwele laphana angiyigxeki nje because lapha somewhere there's another mina enhle laphana okade ngayithemba ukuthi uzokwazi ukuthi angene e-university. There's another mina enhle laphana who grew up ngendlela engakakhula ngayo. There's another mina enhle laphana ongekho right but owaziyo ukuthi for me going to university kuzoba ukhiye to a better life for mina. I need to create my whole lokhunja, my whole new existence, my whole new life and ukhiye oqala e-university. So ziningi ingane ey'xakekile laphana, ezinye zisuka ey'ndaweni ey'kude, uLundi, yobani uzuye le koManguze. Ziningi iy'ngane and i-most yazo I can safely say i-hope yabo ilapha e-university, i-hope yemindeni yabo ilapha e-university, i-hope yasendaweni ise-university. So lezi y'ngane leziyana they carry lokhunja i-burden eningi, ingakho ezinye zibuye y'lale ngaphandle fighting for ilokhunja, iy'khala. I know leya mpilo leyana ngiyi-experience-ile mina. So whenever lezi ngane zenza ukuthi igcwale ngaphandle kuze ku-strike, I do understand. I remember this one time speaking to Dr. Yvette Taylor.
it was like mina i-strike si-necessary mina si-necessary strike, but nami I was one of those kids. I went to Howard, kwathiwa iy'peyisi zincane baningi abantu babha 4,000 nento or something. Ngaya futhi e-UKZN, I mean I went to iJude, yeah, iJude. Then ngaya nase-Lokhonjweni nanase-Howard, angivelanga ngangena. I did the same thing eyenziwa yilezaya y'ngane leziyana, eyenziwa yilezaya y'ngane leziyana. Bengisacela ukuwuvala la u-part 1 weLokhonja, we-education yami nama-experiences ami. Ngikudala nje awuLokhonja, ngizo-upload-a u-part 2 'cause uma ngizokuhlanganisa konke iLokhonja ifoni engiyisebenzisayo iyasindelwa kakhulu. So I'm gonna do u-part 2. U-part 2 wami is gonna start umuntu eseLokhonja, esengena-ke manje-ke esengena e-DUT, which is something engiseke ngayi-highlight-a vele kancane. So but ngizobe sengiya deep, senginaba khona sengi-highlight-a nezinye izinto futhi engingayi-highlight-anga ekuqaleni. Ngiyabonga ningakhohlwa uku-subscribe-a ni-share-a.